Sizilanda khona ku-Facebook khoma ithini lensiza uTiphosi Mkhatshwa ithi bakhona abantu abasengakhankasela ukuqashwa, hhayi okhuzani. Sebekusebenzele kakhulu ukuqashwa. Sikhuluma unomcimbi omkhulu la eDurban, i-All White. Umcimbi lowo osezingeni le-Durban July, Fact Durban Rocks. So akuyena umuntu wokukhankaselwa. Lo mfana manje semkhulu kunawo bonke omaskandi. Vele ngemali yokuqashwa bengaqhubeka bekhankasa. Ukhuzani nje cha. Uyoqashwa uma sikhona isidingo sakhe. Asabe ecebuzile. Right. This is Ndofasotho TV. Le i-channel yamaskandi sikhuluma ngazo indaba zamaskandi, izinto related to umaskandi. Lapha sibheka udaba lensizwa nje ethe ayibeka owaye umbono lapha ku-Facebook under i-group ithi Ingqwele sabathandi bamaskandi. Bebhala phezu kwepost ebhalwe uDJ Tira ethi nominate one maskandi artist for Fact Durban Rocks on Saturday. Yasiyabeka nowaye umbono kulensizwa, right. Iyona-ke le post le ebhalwe uTira wasephendula-ke ngaphezu kwayo. Laba ngama-comments ambalwa laphana kuphenduke khona uMthandeni waze wahleka ethi Tira are you a comedian? Unjoke Hobosha nalo liyakhuluma laphana. Nabanye ababekile abaningi-ke mhlawumbe nima ngaye noyi-check-a-ke leyo post zifike nithole ukuthi abantu bethini. Right. Indawo yami ilapha-ke kule post yakhe uDJ Tira i-take ubani uTiphosi Mkhatshwa. Right. Cabanga ukuthi mina njengamanje mhlawumbe sesiphelile isikhathi somaskandi ukuthi kuthiwa kuzokhethwa abangaka. I think omaskandi abaningi sebeyakudeserve ukurecognize ngendlela ekuyiyona. Sebeyakurecognize ukuthi bethathwe ngokwezinga abakulona. Abafowethu abaningi bakhuphukile kumaskandi. Siyabona benza kahle iy'nombolo laphana ku-Spotify, siyabona ku-YouTube, siyabona amashow abawahambelayo, siyabona izinga labo ukuthi likhuphuka kanjani. So sebeyafana nabaculi be-hip hop, nabaculi abanjengolwa, nabaculi bamapiano. Awusekho umehluko kakhulu. And omaskandi bamanje iningi labo abasaculi umaskandi lo mhlawumbe onensayo or othatha kude uyashesha. Osminoff nje uyababona. Omenzi, oLimit, you can tell. Umthandeni naye unazo ingoma-ke ezimbalwa ezikanjalo and zenza kahle kakhulu online. So angisayiboni leyo nto leyo ukuthi kumele ibe kanjalo. Bakhetha futhi inkinga ayizukubabikho. Ukuthi bayasala abasalayo akunandaba. Okhuzani sebawathola kakhulu ama-chance kule micimbi le sebedlalile ngabo 2020, 2021, 2019. Okhuzani ade beyibhizi kakhulu le micimbi le. Uvele endimeni kumele kunikezwe namathuba. Uma kuvela ithuba komunye cha, kumele liye kuye. Inkinga ingabe bikho. Bengafili nabanye ukuthi mhlawumbe sekunjani njani. Akukho kanjalo. Kuyaculwa nje ingane zakwethu kuphanyiswa nje igama lawo maskandi. Kodwa sebebaningi abantu abawuphamisile umaskandi. Since kufike online, especially kulo nyaka last year November, December and this year alone. Ngathi nibonile ukuthi omaskandi bakithi abadlali bakhuphukile. Ngisho iy'ntokazi zakwethu zezahle kakhulu lapha oKhantakhanda nobani. So umculo wamaskandi uyayideserve i-recognition efanele. Akusamele kucatshangwe njalo uma kungena ithi umaskandi belekile ukukhulunywa ukuthi sikwenze lokhu singakwenzile engathi umaskandi akona umculo la eSouth Africa. It's part and parcel of i-genre umaskandi. Akumelanga lokhu kukhulunywa izinto ey'ningi. So akube kanjalo. Sithembe futhi nakweminye imicimbi umaskandi uzovuleleka ube open. Kungabi ngathi is an afterthought into ecatshangelwa kamuva. Le post ayikho ngokhuzana but ingumculo nje general wamaskandi. Akukho futhi ngomthandeni, akukho ngonjoka or bani abavele kule post. Anyone kukhulunywa ngaye la futhi akuvimbelekile ukuthi mhlawumbe omunye eze nomunye umbono. Yonke imbono iphumelele. Uma befila ngathi umthandeni abalandi bakhe uye kumele aye or kanjani. Kulungile akaye. Babefila ngathi unjoka akaye. Babefila ngathi ufalabo akayi. Inkinga ayikho. Ningi imicimbi vele kumele kushintshwane, kumele kube khona abazoya, abanye bazosala. Angeke kuhlale kuye abantu ababodwa. Into nje engiyikhalelayo nengiyifisa ukuthi-ke ayivuleleke phela igame wamaskandi. Ingagcina lesi circulator ihamba kubantu ababodwa iba-repeat manje. Sengathi manje ithanda ukuba yifa lento. Ifike ibhore lapho. Ilapho-ke ifike ngawukhulisa umculo. Umculo awukhule, umculo aye phambili. Njengoba beshisana nje laba bafana beshisa iy'khotha ngempela benza nje kanje online.
kuyabonakala ukuthi bayimisela ngoku-achieve izinto ey'ningi. Nama-awards ayeza-ke njengo-SATMA, nama-SAMA ayeza, nama-Metro, semaningi ama-awards. Nisazobona umaskandi, usazongena. Mhlawumbe abangakawu-recognize umaskandi, abangakawuboni ukuthi umaskandi usukulephi izinga, ukuthi usufike kanjani, asazi. Yiso isikhathi leso ukuthi bewuthathe ngempela umaskandi, bewuthathe serious. Asisekho isidingo sokuthi sibanga abafowethu, kusibange izinto ey'njengalezi. Mhlawumbe nithola kunoKhuzani. uKhuzani akukho angasakwenzanga umaskandi, ngihlale ngisho. uKhuzani sewakwenza konke endimeni. Okwenzakalayo kuyena from now going forward sekuyibhonasi, sekuyinto nje okuwumusa ukuthi kuyenzeka, kodwa akusekho okusele uKhuzani okusamele akwenze. So if engena uyongena, if angena akangenanga, but impilo izobe iqhubeka. Laba abazobe bengenile sizobe sibabongela kakhulu. Sibonge ithuba sesizokhuluma ngokuzayo. Le iposti-ke ekabani kaThibos Mkhwatsha laphana kwizinqwele zabathandi bamaskandi lapha ku-Facebook, besibheka nje lolu daba lolo le-Durban Rocks ezobe inge-Saturday. Kusho bani? uDJ Tira. Angazi kephi-ke i-Saturday le disho uTira. Nami iposti ngiyithole ngendlela. Sibonge kahle, sibona kuzayo.